Sanibona. Hello. Ninjani? Siyaphila. Cela nje ukukhuluma noMonabo for 2 minutes. Cela nje ukumxoxa nje for isikhathi sakhe. Uyasmile. Uyavuma, sisi? Ungeza nje ngomngane wakho. Amadoda shame, hayi. Hayi bo, wesisi. Hayi. Ukukhuluma nawe, sisi, kancane. Uthi uba igama, sisi? Igama lami nguSihle. Mina bangibiza ngoMafa ke la ekasi, igama engidume ngalo, kodwa igama lami uJuni. Sacela nje ukukwazi kangcono, sisi wami, ngithola. Njengoba nje uyinkosazana enhle kanje, sisi. Njengoba ngikubona umoyizela kanje, inhliziyo yami uthi angijule. Cela nje ungikhiphe osizini, ungifake enhliziyweni yakho. Ngisho nje nobaba nje angeke aze ajabule nje uma ubona iy'nkomo zakhe zobhizi zidla utshani laphaya. Ngcono nje ngiyilethe nakini laphaya. Ma uthini ngalokho, sisi wami? Ngiyakufaka enhliziyweni yami. Uyangifaka, sisi? Ngiyakufaka. Ukuthi angigiye nje kuyimanje nje. Njengoba nje wakwaba isibongo. Ngumlomo. Akamlotshwa. Ukuthi angigiye nje, sisi wami, nje njengentombi njengomfana omZulu. Hawu, hlangana Zulu. Ukahle, sisi? Ngishapha. Cela nje ungiphe nje inamba yakho. Mana, ba igama. NguSihle. Cela ungiphe nje inamba yakho, sisi wami, nje mana ngizokufonela nje. Ngeke ngisho ngeke ngicishe nesikhathi, sisi wami. Ithini inamba yakho, sisi? 078 971 354. Alright. Sisi wami. Ngizomane kufonela nje, sisi wami, ngoba Awusheshe wena. awukahle. Hawu. Awukahle, sisi. Hayi, akasheshe. Mana phela. Ngisakhuluma lo umngani wakho la. Kanti unjani, sisi? Uyamazi babakho. Eish. Mana, ngingase ngichithele isikhathi ngoba umngani wakho useyaphapha. Thi okay, uSihle. Ngizokufonela uma ngifika endlini, sisi wami. Ngithi ukuthi ngiyakufonela nje kuyimanje. Maka ngiphambi kwakho. Ube kahle, sisi wami. Awuqedi ukumoyizela, ubhizi nabafana. Uyamkhohlwa lo woqa. Uyamkhohlwa ukuthi wakwenzani? Sezongikhumbuza Wakwenza ngezinto waluma zakudala. amashidi for 40 days and 40 nights. Asambi. Kumele siqhubeke ne-life. Kodwa ungathatholi lo thando, kodwa ungatholitholi lo thando, kodwa ungatholitholi lo thando, kodwa ungatholitholi lo thando. Ngani manje? Lo mfana uqeda ukumbona today, uyamqoma. Leyana yenhliziyo. Oh, Sanibonani. Yebo. Wenhliziyo. Yeah. Uyakhohlwa ukuthi endethi ujola noJuna wakhala 40 days and 40 nights. Namanje usamkhalela. Enhle, kasiphume lapho. Lapha kuningi bajola. Yo, sebanam. And ke yo chomi, indaba ongakazi uyizwe. Ithini manje indaba? Lo Palisa le kutshela ngayo. Eh. Thiwe baby daddy phela. Ha. Makungasho nokuthi izwe kimi. Ha. And ke makatsho ngiyangidina yazi. Ngikwenzeni manje? UJuna wakufakela ama-STI. Uloku uza kimi uzofuna ama-cream. Manje uyabuyela futhi ebafaneni. Ngicela ukuthi sihlukane ne-past. Ungakhohlwa ukuthi ubaba wakho akazi ukuthi awusolona itshitshi. Eish, konje wena uyathanda ukukhumbuzana izinto zakudala, ne? Kodwa-ke angithi vele mina vele ngihlezi ngumuntu omubi endabeni ngoba ngikhuluma iqiniso. Kodwa-ke kazi iyozala nkomo. Mangimthanda so Uyamthanda? Eh. Wazini ngothando? Ngazini? What is love? Hayibo. What is love? Sihle, what is love? Eh, yazini, question yakhe deep, man. What is love? Wena uma ujola ubani okubuzayo? Ubani othe ngiyajola? Ngoba labafana yizinja, ngidlala ngabo. And ekudlaleni kwami nabo angilali nabo. Wena uyazazi ukuthi uma uke wathanda uyalala. Udla Kumele ngikhuze kayingakhi, mzali? Ufuna ukufana naye lo Oh, Palisa kumele lo wakhona. ngikhophe wena manje. Sisi, angifuni ukuxabana nawe. Mawulazi iqiniso lokuthi wena usoze wa-move on kuJune nanokuthi wena awusafuni ukugula. Ungamqomi leya mfana. Sengimqomile mos. Umnyama mubi. Hey, sengiyazini. Hey, wena uyangidina man. Kodwa ungathatholi lo thando, kodwa ungatholitholi lo thando, kodwa ungatholitholi lo thando, kodwa ungatholitholi lo thando, tholi lo thando. Ngisajona esencosi leya. Ebheka, ngisayiphethe ntwana yami leya. Ngeke. Yazi khambani, Wena fada. ungibone. Bengiphethe ughost, fada. Ughost. Sure, lento engaka leya. Ngithola khona abanye abantwana abayi-2 abavelile kade lapho, right. Le nkosi bengiqala ukuyibona bro ngamanye Uqala ukuyibona. Yo, waya kuyo no. Ya bafethu yazi ukawungiphushile nathi nje. Fire. Yo. Fire. Wathi fire. Wathi va. Ngamnanda leya mntana. Hayi, wena nabo gele. Uyakunyatsa? Hayi. Eh, banna. Eh, bakwazi ukungabaza. Yabo le nkosi leya. Hayi ngiyakutshela nje yami. Hayi ngiyakutshela bro wami. Mane Itheni ufika? Eh baba, fike ngaringa nayo ngayishasha le nkosi leya. Ngashasha ngashasha ngashasha. Eh bra, yangifaka bro. Yakufaka Same day. Ha, ha, ha wena Same day. ngishaya wena. Angikushashayi nje yami. Phela wena uzilandeleli. Ngiyacava makade uyaka mane ngabona ukuthi loya ngeke ngimyeke. Angeke uma qondana ke loya nje yami. Yabo la ngithola uma qondana Wena impela. uyankoqa cha. Azi khambani ashaye double date kayi-one. Double date. Uzombona lo mntana engizovela naye. Nini feli khuluma ilanga mina Maybe ngoba Friday or Saturday or weekend. Weekend. Yeah, ngithola. Ah, weekend vele nami ngizobe ngikhona nalesi siyami. Yeah, ashaye boma double date. Uzosibona lesi. Sashisa thina. Bro wami. Ah, vele. Akhohlwa. Mina ngizozwa ngawe Ngiyakutshela. feli Saturday yabo. Akhohlwa nje yami. Ha, Utlwa batho ba re wa ba emhalaka. Awusiphalapha wanomuhle nje mtholakayo. Utlwa batho ba re wa ba emhalaka. Ah, mina kunini ngikulindile? Wena ubhizi namachera angithi. Ah, so. Bowukuphi? Bengekho manje. Bo ungenza isilima mina kunini ngimile la. Mfethu benginojuna ngithi. Benenzani? Oh, umngane wakho ubalekile mina kunami. Ngangitshela ngendaba zama double dates nani nani. Ini? So, indaba zama double dates. Oh. Siye kuma double dates mina naye. So. Uzohamba nobani loyo? Uzohamba nobani? Ay, uthe usathola intombazane. Iyajola. Iyajola. Ujola kuphi? Ah, aho. Wamnyatha Apha mina ngiyazi ukuthi amantombazane. Hey. Ah, vele amantombazane. So angazi ukuthi ugqoka ini shem. Siyaya Wena- ngithi kodwa. Asi. Siyaya. Siyaya, angizobhadala wena. Wa, ku right As ngizobhadala. wena. always vele. So. Okay, ku right. Yo, ngizogqoka ini shem. Ini. Saturday. Saturday. Saturday, yeah. Yo. Okay. Sizama sithi kuyoshaya i-shopping nyana Friday. Ne. Sengempahla nyana. Yeah, uzongithengela vele. Ah, khululeka yonke into iphethe mina. Phethe wena. Asambe ke. Ke. Yo, wena uzogqoka ini? Manje sobona phambili. Sobona Friday Yeah. masithenga izinto. Uwashe mina ngisamangazwe le ndaba kalo mfana. Uthi uyajola. Awamnyathi umuntu. Hey, mngani wakho ujola ubani? Angimazi nami ukuthi ujola nobani. Nami sisobona phambili. Eh, fani naye ukujola. Hey, uyajola noba bani nje uzofuna loya? Yambo nje ukuthi uyayiwela. Hayi mubi vele mngani wakho. Ah, Hawu. ah, ukhuluma kangani? Mara sizobona khona ke. Sizobona khona. Yo, sajahanga ini. Mabebeza. Alright. Ashe bazikukhumbulile. Nami ngikukhumbulile. Ngabe ngubushithi ukuphatha i-dairy milk nyana chocolate. Udla ushokolate nyana nje. Azi vele ubungane wami lokhu njalo unakhuzana uSpice la. Azi bengicabanga because akangikholwa ukuthi like mina nawe sisajola yabo. Kodwa bengicabanga ukuthi mhlambe sishaye double date. Uyayicabanga into le? Manje kuzobe kunabobani lapho? Ya yena uzoba nomuntu wakhe. Oh, akunankinga. Una outfit? Uma gqoka noma yini ukhululeke. Gqoka noma yini because like akusinto ebaluleke ngaleyo ndlela leyo. It's just a double date. Wena ucabangani? I-right. Uyayivumela? Ngiyayivuma. Serious? Ngi-serious. Yeah, futhi ke into on because hayi uSpice khona akangikholwa impela nje. Ngifuna nje bangizovela nje ngihamba nawe ukuthi ngiphethe nje simomondiya nje. Isibabulo. Yabona sihle. Akuyena umngane wakho yini lo? Hey, hey. Umngane wokulunga wena. Hayi bo. Yabona? Wenze njani sis? Umakhulu okufonelana nami ufunana nawe wena ubhizi nabafana la. Ma uzoke umngane wakho akhulume nawe kanje. Angikhulumi nawe futhi. Akibuli wena. Wena umama wakho uyakufuna. Mara why ukaso? Yazi isimile sakho ngasigcina nini? Bheka uma unabafana, hey wena, hey hey hey. Isimile sakho uma unabafana sihamba nasemva kwendlebe. Hey sisi. Awunikanga namaphenti ubhizi nabafana. Hayibo. Ubhizi nabafana. Awuhambe tu uye kini. Uma ungcamela umngane wakho. Hey, hey. Ngizokubona. Hey. Ngisahamba. Hamba uye Ma kini. ulokhu uhamba kanjani? Hamba uye kini vele. Athi ngihambe. Eh, ungahambi bhuti, ungahambi. Hey, phela. Hey. Yes. Bengifuna ukukhuluma nawe. Ungamnaki lo man. And yazi uke wakhipha isisu. Serious? Uke wakhipha isisu cabanga. Oh, futhi yimfihla nje aloku abhizi ayifihlile la. Ungamnaki. Mina ngikhulumela mina nawe la. Hayibo. Loyo nje ungamnaki isigogwane sakudala mana. Eish. Isizathu salokho sisi. I-retired goods leyana. Mama mos ngiyamthanda mos. Uyamthanda angithi ngiyakutshela ukuthi ukhipha isisu. Or yini usafuna ukugula? Yini uyagula yini? Uya yo! He, bekaza kimi ngimthengela ama-cream ama-STI ngimenzela yonke lento le. Ungitshelani? Mina yimi lo wambhukhela i-abortion clinic cha. Hayibo. Userious noma uyadlala? Ngiserious. Ngiserious. Yimi lo wayemthulisa uJuna aloku adlala ngaye. Like vele yena like isidalo nje abafana abadlala ngaye so nje Futhi like umuntu unebhadi mos la. So manje wena Inkosikazi ke- engithanda mos la. Wena ungathatha mina ke. Hayibo. Ungathatha mina. Hawu. Amena phela anginathuna esiswini. Hayibo. Anginathuna mina esiswini. Ma uthi ngamtsheli ngale nto le ngingambuzi nje ngalokho. Eh awuyeke lo muntu faka amanamba. Woza kufakele sisi. Uyavuma ke? Sobozi wenza kanjani into le? Mara umngane wakho ungamtsheli. Uyavuma? Eh. Okay. Umngane wakho ungamtsheli. Okay, ubhuti wani igama? UMafi, bangazi ngoMafi kasi. Igama engidume ngalo. Eh vele mina ke like I don't kiss and tell. So if nawe you don't kiss and tell then ke we are good to go. Ungamtsheli umngane wakho, ngiserious I won't impela. tell her. I won't tell her. Sharp ne? Bye. Thank you. Ya ne? Ay, ibhadi mosilele. Uthi khambani ntwana yami? Gaja mntana kayi. Yes. Vandag. Va. Ngada isidufu. Ke mang bitso la hae lona? Ntwana tlosho bana ba mfethu ba sika bana. Bana ba busy ntwana o tshwara bana bana ba sika. Serious? Ke mang Nozi? Ke sihle ntshaka. Sihle? Sihle. Athi kanqane kumbona la eroundini nje. Eh la nqosiyaka. Ntwana emangani o bloma fa. Isidufu. He, manje ntwana wena da no shela hore o no maizisi. Bengibokola. Eh la nqosiyaka. Ngiyakhala. Ntwana ke tlo ka advise wa bona bo kele ntwana ka. Sure. Botsa rona dintja tsa ka se ino tume nna fela mvexe wa bana. Sure, good Sheba man. no fethu ba sa le yo bana ba. Eh. Mona the time ke qeta thola 1 million da ko rafu ra monna bana ba batla so. Serious? A qeta fela. Manyamalala bonke. Ntwana ya ba fela ka fela ntwana. Yangithola. Ma uthi khambani? Ah ntwana. Mara ish ke ya Ntho ke tlo ka yona boy. Be careful boy. Ke a qaba gona majita like re rata ho focusa mo ko ba ko bokela ngithola. Sure. And be re di-career tsa rona be re di beha ko morao ntjaka. Yeah. So you better be careful dog because no ngwana o tla bona nkare wa nqangwa. At the same time o shebile hore ntho o nang le yona ngithola. Yeah. Most of the time tjaka bokele is not like ba o nqangwa boy. Ba shebile ntho o nang le yona. Yeah, ish. Yabona Oh. ba peke ntho o nayo boy. Hayi ngiyakuzwa khona. Ngithola. Cause wa mbona ngwana ntse ke mmokola ra o ntjwetsa hore ke tla mo afforda 10K a month. Ema to food class for allowance. 10K a month. Hayi baba. Ntse ke le 10K mfethu. Hayi ngeke baba. So ntwana ntlo ka yona advice mfana gore be careful. Spice asomboni mfana. Angamboni. Because bekunayo ogqoka spenda in double date. Double date. Seqale ke double date. Sure, awuthi space aka akangikhona bayitshethi mfethu ngibambe mfethu isibabulo sengane la. Ai nna ntwana ke dikene ntwana mfethu mona o tswa wena mara etsa ntho e tlo o thabisa bo. Eish, mara Cause o shebile rona. Na ngiyakhala kale ngane bro. Eh ngiyakhala. Ha mara ka mqa wena ka shanda phana ngwana o ne ke ntho e street ke lepana snoot ngwana e suke ntho tse smart. Mfethu o fresh. Ke a qaba O fresh. Mara ntwana re a o bone ntwana re tla bona mara ntwana advice ya ke tlo ka yona ntwana be careful boy. Cha, ngiyakuzwa. Ngiyacaba kona amajita tla etsega go shebile umngani wakhe manje awusabheke yena, ubheke umngani wakhe. Ish. Then nala bantwana laba bayilahlela nje. Ah, ora yabona yabo rika eish. Yo, uthi khonto enzeke izo. Ah, khambani. Khonto enzeke fanda. Ngisitheni? Over mfethu, umngani kaSihle mfethu, ukuthola ngime noSihle la. Ithi xoxele, lalela, lalela. Lalela, xoxela yazi ekhambeni mfethu. Lo muntu ufike wathi, "Hey uSihle, hey hey." Lezo indaba lezo bayambiza kubo umamakhe what what. Ungitshela ngama STI, uphethe isisu. Hayibo. Maye mfethu, la ngithi ngifuna ukuva khona. Ah, uyangivimba ke mfethu. Girl. Ugeli, ugeli. Mona njotsa Mara mona. ngicabangani? Ngicabanga file ukuganga la. Anja kutlabona emana bona sesa ka sampatla mara Ah, uzobona, uzoxoxela. Ntwana kutlabona ne. Emakuleni. Ntwana kutlabona. Manje baby, like last time kwenzakalani vele? Because like umngane wakho like wasiphazamisa like sokwenye ikholi. Like serious. Like into angizange ngayithanda lento leyo. Eish, umama wami bekangangibiza, ngazi why beka-acta so that time. Serious. Ngale angiyithandi indlela la busy lokhu akhuluma ngawo kabi. Athini hey hey bafile ufika azongiphoxa sabathi ngizama uthi hey hey hey. Wawumngane kaso maceda uthi umngane o-right makuthi unomngane. Angimazi ngoba mina ngimazi kuwumuntu o-right, yabo, ngihlezi ngihleka naye. Umuntu o-right kanjani? Like mina like lalela baby ne. Like indlela like akhulume ngayo ngami like nangawe futhi angiyithandi because ukuyenza isilima. And now like umane kwamkhola into ayikhulumile. Kodwa cha, ayimthembi umama wakho, ngimthembi. Ujwayelane nomamami, mamakhe nomamami makangani, so everything akazoyisho vele ngizoyi-understanda bese ngiyayikholwa. Mana like uyayi-accepta le nto leyo because like awuboni le mali, okay, so manje bangaqhamuka nje manje athi uyaqhamuka nje avumbuke bathi umama wakho uyakubiza, uzoya yini? Angeke ngiye because ungikhohlisile okokuqala musa. Mangitshela umngane wakhe angimthembi ngazi. Like indlela like akhuluma ngayo like angiyithandi sidalo nje. Angiyithandi. Like angizange ngize ngayithanda, like angikho happy. Ungabo like ngiyakucela like ngolunye usuku nje ungaphindi. Ngisho uma ngathi ikwenzakalani yi ungaphinde nje umthembe yeso. Ke tshwasitse nyamatsane tse kgolo ntse ba dauta, nkampa ka shegela bankopa pula diana shapa mankokosane shapa mankokosane. Spice nje mazikhambile nje Afrika nje flop blind blind blind. Ngani? Blind, Abe blind. ngihlezi nama-flop. Ayenze flop ka. Bethi Khambile. yabo macala kaSihle ka. Incosi leyo bothi uyayibamba. Ndoda yeah. Mane ngaganga mfethu, ngalanda mfethu umngane wakhe. Umngane wakhe uzekile kahle kahle. Ana uyabhayiza. Uhambise yena. Umlanda kanjani umngane? Mfethu angazi ngenwe yini. Idimoni angazi mfethu ngenwe yini. Manje umlande kanjani angixoxe? Uze kimi mfethu uxosha uSihle wathi hey mama kuyambiza kwenzakalani lezo yitori. Kahle kahle naye umngane wakhe bekakufuni. Eh, ngicabanga kanjani mfethu, ngiyibona kanjani lento leyo ngithola. Yo, mfana. Amakambami yini soshayile la noma? Into engiyiplanayo le fele. Oh, phezu kwayo. Yeah, hit and run. Ceda ngibuyela kuleya ngane futhi. Ayi, Boy two. mfana, ayi, ufuna ukubadlala ke this time Ah, labantwana. mfethu kulokho mfethu ngijimile nje amangidlali. Amakuya mfethu ish. Ish incosi le nja yami. Shanga. Ayakha iwu nja yami. Mike umngani wakhe. Uwe lo. Uwo bebani? Uwe lo. Nawe inkinga. Nayo inkinga. Nawe. Angikwazi ukuzicontrola. Inkinga nje no. Angikhoni ukuyicontrola nja yami. Angazi yini ngizoyenza kanjani. Ah, mfana wena stika kumuntu oyi-one ekhaya yabo. Kanjani? Ugelo wakho. Cause nami Ngoba lo uzokubhayizisa lo. Yothina sohlukana nogelo sisiphusha wakho. mfethu into on. Si on ke. Ngiyakutshela. Amele ufane nami mntana yami, yabo. Kanjani? Ufane nami. Ube loyal. Ah, mntana mina ngiloyal. Ami nami njengoba ngikhulu. Awukhona? Hayi. Angazi lo ngeno yini. Awa. Hayi angazi. Cha fele ka. Hayi ngiyakuzwa yenza into ezokujabulisa yabo. Wona uthi njengawuthi yami. Yeah? Uthi njengawuthi yami. Mina ke astikho ugelo oyi-one cha ungeke lo muntu. Ngoba lo omunye uzokubhayizisa. Mawufuna ngabe ngakashayi la. Wena if babo woyimba uzohamba ungakashayi la. Bulisho bivaka yazi. Uyayibamba ke. Akashaya kuqala, ya. Yeah. Shaya kuqala. Into engiyiplanile ngishaya endlini kuphela bese ngiyaphuma kuyo. Ngafile nala into. Khona ile ingasipana blind. Ingasipana blind. Ngasipana ni. Sure. Ngafile kangikhaphe ngaraka yelapha ke thola ngibayisele incwadi Sehle, so. lezi ka. Siphume kahle. Ngazi. Amakajabe yabo la ncosi ngiyakhala ngayo. Ngakhala. Ukuthi ufresh na umngani wakhe nje. Yo. Amele ngimbone ka yazi. Amele umbone. Babona ukuthi Cabangela abantu ukuthi sibe Abanyathathu ngithwele kamahla bana bakapamo sekela zipi azibantwane njengamahla bantu bamuna azibantwane Abanyathathu ngithwele kamahla bana bamkatha yo sekela zipi azibantwane njengamahla bantu bamuna azibantwane. Angimelanga wena ngithi umngani wakho mina. Kunendaba la. Indaba yakhe. Mina. Hayi. Ungazothi mina. Hayi. Ungazothi Mina mina. ngiyala ke. Bekumnandi la lokhu biza igama lami. Mina ngiyala ke kuleyo. Ma umngani wakho uzothini? Uzothini? Ngani? Hayi. Ngoba mina kahle kahle la ngimithe nengimithele umntana. Eh mana, wo. Awuthi uthi umngani wakho uchithe isisu. Landela le mthetho yakhe. Yo. Hello. Baby. Asento uyicabangayo. Angazi nje umngane wakho nje usangene nje. Bekumele wena ufike nje weza nje la kimi. Hey wena, Yini? ngimithi ungazothi Asikhulumi naye. ngisangene. Umithi? Ngimithi. Umntana kabani? Umntanakhe. Ngithini walo mngane wakho? Oh, sonke And ke lesi bhuti, sikhathi- wow. Awume kancane sisi. Musa ukuphoqa. Eh, hey. Ungangenza ukuthi ngikwate. Hayi bo. Ungangenza ukuthi ngikwate. And Ima, wena ima, hey ima. wena. Oh, hey, mani, wena ma, oh. yonke into enhle iyenzeka kuwe mina. Ninganini ima ho. Since lokhu busy lokhu uthi umuntu wakho umuntu wakho umuntu wakho kanti usho umuntu wami. Hauna motho wa motho mo lefatsheng. Hayi. That's the thing. And wena, if awufuni ngithathe responsibility. Ngizokubophisa. Ah musa ukwenza lokho. Ngizokubopha. Uyaphi manje? Hey, hey. Baby, I can explain. ne? No. Lale, I can explain. Lalela. So sonke lesi sikhathi bongijithela nomngane wami. Eh. Ingakho bowuthawula. Umfana wakho usangene. Lento ekhuluma amanga. Angazi ukuthi usubani. Amanga. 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 I'm serious. You serious? I'm serious. No. Sonke lesi sikhathi kanti bongijithela nomngane wami. Kuyiqiniseko likhuluma amanga. I'm serious. Yo, what's up, everybody? This is your boy Vex Wadamusotu. Let's stand together against GBV. Every voice matters and every story counts. Together we can. Let's bring change in our country. Women for change.